Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Imfezeko Media. Ngiphinde ngicela ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi lethu wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ungilandela ey'nkundleni zokuxhumana, Facebook Mfezeko Ilasibona Magumede, Khumalo, bese kuthi ku-TikTok naku-Instagram @Mfezeko_162. Wey'ngane zakwethu, inkulumalanga laphana ke waseshow umculo amaskandi uGadla Nxumalo loku aqhubeke njalo neziyalo zakhe loku ayifakile laphana kubantu abasha kanjalo futhi nakumabhinqa kuze ngemuva ukuthi ke uGadla Nxumalo zokhumbula ukuthi ubekade trend ey'nkundleni zokuxhumana mayelana nodaba kade lithinta laphana insizwa ukumhlelo umcimbi wempucuzo amaskandi festival ubaba uXolani Mcineka laphana ke bafake emgqeni mayelana nokuthi ke yini umnumzane umuntu onjani kune-postcard ke laphana etrendayo yamabhinqa laphana ehamba kanjalo nobaba uNgizwe Mchulula kade uGadla eceliwe nje kuzokhulunywa la afake khona udaba lokuthi ke unkosikazi mangabe eshadile akaxoshwa ke laphana ke la umunye ubekade khona laphana nawe ugcina saduba bathi impela ngempela bapromote ukuthi abafazi bafebe ingane zakwethu angilande kakhulu nansi ivideo etrenda kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana kababa uGadla Nxumalo kade khona azama impela ukuyifaka lezi imfundiso zakhe laphana kanjalo imfundiso zakaZulu laphana okuyizona abakhule ngazo abantu abazi isintu. Nansi ivideo ngane zakwethu ke bese sidluliso kwakho ukuphawula ukuthi wena ulibona kanjani umfazi akaxoshwa mangabe laphana eseshadiwe noma kuthiwa ufebile. Kuthini kwakho ukuphawula? Hlala comment section ke ngizwe ukuthi ulithini lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibonisa ngiphuma nje la kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelako kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nansi ivideo thanda kakhulu. Laba bazi ukuthi Macingwane umfazi oshadile akaxoshwa. Umfazi nje owasina wacaca noma engafeba noma ngenzani akaxoshwa. Hayi mina baba ke ngihlale nesifebe ekhaya. Mina kwababa umuzi ngihlale nesifebe ekhaya. Ukuthi wena ufuna ukulala. Umfazi mina ngihlale nesifebe ekhaya. Ukuthi wena ulaleli. Mina ngeke ngihlale nje nesifebe ekhaya, isifebe sihambe chunu. Angeke